Sanibonani. Ake ngibhedeke manje. Ake ngikhulume nabantu abashadile. Mawungashadanga ngikhulumi nawe. Mawuyibukile nje le video uzobuyibuka ngoba uphapha. Angikhulumi nomuntu ongashadanga mina. Ngikhuluma nomuntu oshadile manje. Layelani ke bomama. Layelani ke bosisi. Layelani ke bakoti. Layelani bakhwenyana, layelani bobaba, layelani bobhuti abashadile. Ngizoninika umuthi wentando. Hayi le oyilanda enyangeni, ayisebenzi lo oyilanda enyangeni uyaphela. Mina ngifuna ukukunika umuthi wentando ongapheli. Uyabona lo muntu lo angeke ngimbize ngegama. Baningi akayedwa. Laba bathi singayikhothi lento. Ngizohloniphisa komama ngizothi biscuit, kobaba ngizothi totolozi. Labantu laba abantshela ukuthi ningayikhothi lento bafuna ukunichithela imizi. Ngiyaphinda. Labantu laba abathi ningayikhothi lento bafuna ukunichithela imizi. Khothani lento ayinabungozi. Umuthi wentando loyo. Intando yangempela. Intando yangempela hayi le ntando leyo ilanda enyangeni ehamba iphele kumele uyovuselela le ayivuselelwa ayinabo ubungozi bafowethu. Yabona umuntu wesimame ibiscuit yakhe la ngaphakathi kunento mina ngiyibiza ngenkotha abelungu bathi clitoris. Leyo nto leyo yadalelwa ukudlaliswa ngolimi. Uma wena ungayidlalisi ngolimi ufuna idlaliswe ubani? Angithi ushadile. Bobaba, bomama, yekelani ukuthi maningena ekamereni bese niba nemithetho ebhedayo engasebenzi. Ekamereni umthandaza awusasebenzi mangabe usungene ekamereni. Ngikhuluma nomuntu oshadile njalo. Wena ongashadanga musukuphapha ubukele ivideo lapho ngikhuluma khona nabantu abashadile. Bomama, ibiscuit lakho liyichocolate kababa. Ubaba kumele ayidlalise ibiscuit yakho ayidlalise ngolimi. La endebeni alihambise ulimi lwakhe endebeni. Ungalifaki phakathi kakhulu baba. Ngiyakufundisa ke manje ukuthi ube ingqondovu yalento yokucansi. Yezwa. La phakathi nje kancane bese ulikhuphula uluthi la. Ilapho lento engikhuluma ngayo abayibiza ngani ngenkotha. Ngoba iyakhothwa iclitoris ngesilungu udlale ngayo uzomuza ukubizwa ngezithakazelo zakini noma zakho ongazazi nokuthi uyazazi uyomuza ukubiza ngazo. Bomama itotorozi kababa ithoyizi lakho dlala ngayo uthatha ivasilabhu uyimanzise ngamanzi afudumele umbambe ngayi ilokuzana ikhwamaze emabuli. Impahla yasekhwini uyibambe ngayo ivasilabhu efudumele. Umuthi loyo aphume ngakuphi ubaba ayofeba. Ngapho uyathandaza. Ngapho uyamkhotha itotorozi. Ngapho uyayidlalisa ngapha ithoyizi lakho. Ngapho uyamphekela uyadla uyasutha. Aphume ngakuphi ubaba ayofeba. Aphume ngakuphi? Baba, aphume ngakuphi umama ayofeba. Ngapho uyathandaza. Ngapho uyalikhotha ibiscuit. Uyazi mawulanga phakathi kunamanzana aphumayo engathi angazi ngizothini amuncu ngathi amasi. Uyabona mawuthi nje ngolimi akunayo itswayi eliningi akunayo itswayi elincane. Uyazi umuntu owayefaka lelo tswayi lapho uyazi ingathi wayenza isikali kahle ukuthi kube mnandi kakhulu. Uyabona uthi nje ngolimi uthi nje ugwinye ungesabi ugwinye lothi ungagwinyi ufuna ukuchithela umuzi. Lalelani kuyabajabulisa omama lokho. Wena baba oshadile onemithetho ekamereni usenkingeni. Umkakho uyohlangana nezinkolotshe ezifana nathi. Ngiyomkhothela ifinal. Uyothi mayebheka endlini akunyanya angafuni ukukubheka ahlale ekhathele njalo mayekubona mawuqala ukuthi ucela inkonzo yasekamereni. Ngoba ngiyobe ngimzwise izulu lasemhlabeni leli wena olokumkhohlisa uthi lo mlomo lo ukhuluma ngawe emsamo umlomo lo oshisa ngawe impepho ngeke uze umkhothe udlala ngayo umntana abantu.
umntana abantu wayivimba wayibamba wazonga ezongela wena usufika la usudlala ngayo. Bomama khothana amatotolozo obaba bayakujabulela lokho. Uma ungafuni ukumkhotha ubaba zomkhotha ifebe. Ngiyaphinda, uma ungafuni ukumkhotha ubaba zomkhotha ifebe. Baba, uma ungafuni ukumkhotha umkakho, hey zomkhotha inkolotshe ezifana nathi. Yabona njengoba ngicebisa amehla esemancane kanje ngathi ishayina ngize ngicimeze uma ngabe sengikhotha lento. Umuze sengibiza ngeyithakazelo zami, hawu Ndaba Ezitha, hawu Sontshikazi, hawu Shandu kaNdaba, hawu Mthenga ngenkomo abafokazana bathenga ngamahlahla, hawu ngena gumbu lamagwala, hawu ngena gumbu lamagwala. Siyangena manje yini uzuba umnandi. Hey ngiyaxolisa, ngishilo ngathi angikhulumi nezingane mina, ngikhuluma nabantu abashadile. Ayikho ivesi yeBhayibheli ethi singakhothani sishadile, kodwa sayithola ivesi yeBhayibheli ethi ungayi kumuntu wesimame kuSim 2 lapho kuphuma khona uThuvi, ungayi lapho. Sayithola ivesi, kodwa ayikho ke enye ngaphandle kwaleyo. Yiloko kuphela umdali angakufuni. Angibonge.